We are back at it, Mtanam. You know how I like to open the show. It's King Ginger, Cream de la Cream, Intona King Indlovu Bafethu. Welcome to King Ginger TV. It's Beverly King. It's the CEO himself, Mtanami. Yes. Welcome to the biggest production, King Ginger TV Bafethu. Uyaz. We have a new show. It's called Asibuyelane. You know the story. Asibuyelane. Let's get back together. It's whereby they fix. But here we don't fix. We fix ukuhlukana. Ma uthi khona umuntu ofuna ukuhlukana naye, I fix it. I help you out. I make it quick. I love it. I enjoy it. I enjoy seeing people breaking up. Yeah. It excites me. Hlukanani. Kazi uba namhlanje otawufamba moyeni, otawufambera bri ngamateksi. You know, the CEO yasebri, the CEO yomjolo, the #1 Mjolo fixer in the whole universe. I am the president of Take Me to Kwabahlukanayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Got some demand to Mabuyu, Bampoluyu, Stars. Welcome to Al-Bisafu Food. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey! What made you go to We're back at it, Mtanami. As you all know, this is Home Affairs. Thank you so much, guys, for making sure that you tune in to this #1 show. Aspeli moya baba wami. We are on episodes. Today is another day, another dollar. As you all know, mina I receive indaba ngiye lokishini umuntu ngimlande ngimlethelane esigangeni sami la ngizokwazi ukugrilla ngigrinde ngiggrillele khona ngenze show ukuthi uskipper zonke. It's your boy uKing Ginger, umlomo ongathethi imanga, ubhodla amanzi, intwana seking indlovu eyahamba yaye egoli yayothenga icamera to make sure that uqopha indaba zenu for future purposes. Lama file ngeke alahleke. Ekse ngekuphindeka iMillennium la ngekuphindeka uma isister ngibhalelela ukuthi King Ginger ufuna ukulahla indoda yami. Hayi ngifuna ukuzwa nami sister awuze ngapha uzosixoxela ayikhale bafethu awusuka nini madoda mamazi ninjani siyaphila njani awusuka nini madoda ngqothovu madoda sithandwa sami kwenzakalani ubani igama Philisiwe Zulu. Uphilisiwe? Yebo. Oh, okay. Philisiwe, ukwenzani umjolo kwenzakalani? Hayi ngithandana noPhilasane la. Hayi ngiyambona ukuthi uyangijolela. Uhamba uza kimi ngoba ezofuna imali yami. Okay. Ngoba ngothi le mali isho ukuthi ubhejela amanye amantombazane. Angazi kwenzakalani. And ima ngithi ngicela ngikhaphe ngiyaku interview akafuna ukuhamba nami. Uza kimi nje mayeze ufuna imali. So umncingi kanjani ukuthi azezele la uzumthola namhlanje? Namhlanje akazi nokuthi ngimbethe kuma camera. Yeah. Ngifuna nje ukuthi umhlaba wonke umbone. So nje. Yeah. So samfuna. Hayi angisamfuni. Uthi udla imali yakho kanjani mhlambe? Udla imali yami like mangibeke imali uyayazi ukuthi uhlala bengikade ngimnikeza nekhadi. Bese isikhathi athatha ikhadi lami ahambe odraw imali ngoba wazi yonke into ngami. Yeah. So nje namhlanje ngithi akahambe. Angisamfuni okwangempela. Hayibo. So manje nina nibonana kangaki mhlambe enyangeni? Mhlambe nijabulisa. Kade ngamgcina samazi. Even noma ngathi ngiyambiza ngithi ngicela azongivakalishela. Lokho ethi hayi ngiyeza ngizokutshela yimi engizokutshela ukuthi ngiza nini. Phelele lapho. Angazi kahle ukuthi kwenzakalani. Nami ngiyazibuza nje ukuthi kwenzakalani kahle. How? So samfuni. Hayi angisamfuni. Hayi akunankinga. Welcome. Sondela mfowethu.
sosheshe sigoduka ya kuyahlangana my sister uthi hayi akasamfuni ubabazi udla imali yakhe so ngizocela nje umehlise ebhasini mfowethu uze naye ngapha akwazi ukuthi amtshele mfethu ukuthi hayi akasamfuni mfethu uthi right yabo so sinama options awu2 sister it's either indoda yakho soyinika imali igibele lapha entabeni ibuyele lokushini or mhlawumbe nibuyele nobabili ngebhasi angazi mhlawumbe uthi ukhetha kuphi masuqeda ukumlahla hayi singahamba sonke ngebhasi akunankinga hayi mfana hayi landa ubafa mfethu sure landa ubafa hayi no hayi kuyazwakala hayi so nesister ubusumtholile nomunye umuntu mhlambe ongaphandle kwakhe ukhona ngizomthola hayi kusuke ngimtholile ngakamtholi mara ukhona ngizomthola hayibo wena sister oyikhethelayo ukhona esengimbekile ukuthi vele maye egcina hamba ngizothandana naye hayi ukuthi ngizikhethele belokho ekushela yes nje letha yadla imali yami ngithi baf futhi unjani Ngiyaphila futhi kwenzani? ngiyaphila mfowethu Ngiyaphila. futhi ubani igama Ngophila sana. futhi phila sande mfowethu ngihleli nana ngusisi lana uyangichazela the way nithandana kamnandi ngakhona the way umphethe kamnandi ngakhona na the way nje unokumnabisa kamnandi ngakhona but manje wena ungathini oyithandayo ngaye Ngithanda inhlonipho nje, unenhlonipho futhi une-respect. Konke engicelayo uyanginikeza nothando. yeah Sonke nesikhathi nje uma ngidinga ukuba naye ngiyasithola. yini enye onokuyicela futhi uMandela nje futhi ngiyabathola yeah amashankula injalo nje. hawu mfethu so ungasho wena ukulolu uthando lu-perfect Lu-perfect. Ngoba manje mayengidinga uyangithola nami mangimdinga ngiyamthola. mayekudinga most of the time usuke kudingelani Obvious phela ukuthi sisothu ukugijima kancane. marathon mntana Ekamereni uyabona. marathon mntana imarathon Kunjalo nje futhi. so wena mfethu uzimisele ngani mfethu ngawe noma sister Since nje sisancengisana empilweni ngiye ngilibone nekusasa nginaye ngiye ngibone nenqubekela phambili wena bhuti. ingane kwamcela mhlawumbe uma umgijima lapho mhlawumbe akuphe noma uboy Yedwa nje ngisazozama ukuthi siyithole ingane ngoba kahle kahle asihlali ndawonye. Bengisathi sisazozama ke sibone ukuthi umndeni ukuba ayicela uma ucabanga ngakuvuma lokho awuyicela mama uyaphila kodwa sithandwa sami. Awusese sithando sakho sister usafuna ukukhuluma something ngicela umlindi akucele something Ngiyaphila okay. Yazi mama bengisacela nje noma nje amaweleke okungcono nje. Amawele nje. yazi nento my sister naye afuna ukukucela yona kuqala Efana nani lokho? ngicela umtshele angisenalo uthando lapho na Hayibo into yaneneke leyo manje. so amanje ngisho bengifuna ukuzokutshengisa khona la ukuthi Wena phela kimi uthe size ku-interview awushongo ukuthi sizokwalana la bekuyi-interview le bengithibizele yona kanjani. kahle nje Awukwazi-ke phela ukuthi mawuthi uzongitshela leyo nto uzongitshela phakathi kwabantu futhi ungibizele nanangumfowethu la mina ngazi ukuthi mhlawumbe la sengingaba uthando lwethu osikhuluma ngala hayi ukuthi ungibizele ukuthi uzongitshela ukuthi awusangithandi. akusesile uthando lo Ayenzeki phela. iyenzeka izove nje yini Khohlwa. iyenzeka yiyo leyo nje kusuka namhlanje mina nawe ayihlanganisayo. Futhi mina ngiyala mina. yala wena bhuti Mina ngiyala. akuzokusiza ukuthanda ngenkani no sister uma isister bhuti yazi ukhala ngani uthi wena ucela njalo into yenza ucela uMandela kuphela hlezi ucela uMandela Uyangicela nje mfowethu uyangicela nje. uthi wena unokubaleka Kuphi? uthi unokungafiki Hayi bo mfowethu lo muntu lo ngihlale nginaye mangifuna nje ngiyaphila. lutho angitholi Nini? awuhlezi usendlini mangithi woza endlini awuzi uza ngaleso sikhathi awantena sister ufuna eze kangaki noma kangaka ngithi siyathandana noma kangaki noma everyday Phela yazi kwesinye isikhathi bafuna sinokuba busy phela nathi sihambe endawo zethu inkinga wena uthi wena njalo uhlala ucela uMandela hayi bo uMandela phela into yokuhlala mangixakekile kumele ngisize. uxakekani uxakeka ini sukuwenzani lo Mandela cause angiyiboni into yenza lo Mandela
Uyenzani ngalo Mandela? ngilungisa izinto Ziphi izinto? Ngoba yikho ingane phela ekhona la. Angithi sister uyasho ucela amawele. Hayi angeke ngisakwazi ukwenza nalowo mawele. oyedwa ke Amawele awekho akho Okay, ngane ulodwa. sazithola. Okay, yodwa. Ayikho ingane uzoyithola. Uyayicela. ngiyacela nje mama angithi ngenzela ukuthi ubone ukuthi ngiyakuthanda ngikhona for Uyangithanda ngengane. Yeah. Suke umthanda umuntu uma menze ngengane. angithi iyopheleza zokwakha umndeni ingane Izo. uyabona Lutho. hawu Ayenzi mama kanjalo. ungayenzile ngeke uzongala phansi Sengiyenzi. kwabantu buka nje abantu babheke Wena futhi usamthanda. ngisamthanda kakhulu Hayi futhi mina ngisakuthanda. bese ngicabanga ukuthi sesanthini siyokwakha khona Yeah, khona inqiwe busulitholile. bese ngicabangile ukuthi mfowethu ake ngiyohlala no Big Zulu kanje Awuhambe. Uzokuhambe nalaba akuthatha imali kimi uyoyidla nabo. hayibo akekho lo muntu loyo anginaye serious Sister, ngempela ufuna ukuyohlala no Big Zulu le. mama ake siphume nje Esentini. Lutho. Ngiright la ungayenzi lento mntana womuntu ngiyacela phela ngeke uzongala phambi kwabantu nangu mfowethu mfowethu ngingengele phela nawe No, uthi akasakufuni. Uthi khona umuntu. akwazi ukuyenza Uthi khona umuntu asembonile Ubani? umbekisile. umbekisile Yeah, wena uzokefeke lo muntu lo ngizomthuma umphuthu mina lo muntu lo Nawe bazokuthuma. ozosondela nje eduze kwakho nje cha uthi umbekisile owe future. hayibo kanjani ngikhona Uthi njengoba senihlukana nje yena ke sekuzoba uye. uhlukana naye yena uhlukana nami Yeah, akasakufuni kodwa. mina kodwa ngisamthanda Kodwa yena akasakufuni. inkinga ke leyo ke ukuthi mina ngeke ngize ngihlukane naye Sister ngicela umtshele. Naye mina ngisakuthanda. Ayikho into engisayilungisa Iphutha manje. phela liyenzeka nje Kwakunini kulungisa? kabili nje kathathu Lutho, kwakunini kodwa nje kulungisa? asilungise phela Kulungiswa ini? ngeke ukwazi ukuthi ungishiye kanje phakathi kwabantu Kulungiswa Yebo. ini? Uncle, ukwazi ungishiya phakathi Shap, shap. Sengikushiyile phakathi kwabo abantu. ungayenzi lento Sengiyenzile. ngiyacela mama Sengiyenzile. ngenze njani Ngisabuyele ikuphi kofuna ngikwenze ukuze uzobona ukuthi Akukho ngiyacela ofuna ukwenza. uzohlala nawe Akasakufuni. Lutho, akukho ofuna ukwenza. Ungabe uyokwakha le phezulu Ubeke kwakhe esentini. esantini Yeah. nalo ozobokwakha naye Yeah. ayinami. mama kodwa bengifuna ukwakha nawe Lutho kusulete. anginaye umuntu engakha naye Usulete. ngaphandle kwakho Usulete. And mfowethu Cabangeni uthi usisa kunankinga ungakha nabo bhuti uBig Zulu ngale nihlale nonke kodwa nise manje right. phela umuzi ngeke ufudumale engekho Uzofudumala ngalo ozomthola. Nalo naye omfihlile. Uthi wena ucela kakhulu imali. angimfihle Le mali oyithathayo endlini uthatha amakhadi ami uhambe uyodrow imali uyidla noba. hawu ngihleli namajita nje uyazi ngiyakutshela nje ukuthi sihleli namajita Kanjalo. awusawazi Ihlokhe ko McDonald's ikhathi uhleli namajita. amajita hawu kanti kwathiwa thina siyadla inhloko kuphela Hayi angazi-ke kodwa ke Hayi lo mtshida. Awena wrong wena. Hawu, Wena ngeke, usop mfowethu. McDonald. mfowethu kwathiwa Usopele namajida. angithi siwe Ngekhadi samba lami. siwe Ngekhadi samba lami. mfowethu Ha. ngekhadi lami. kanti kwathiwa amadoda ayodla inhloko kuphela Hayi lutho. hawu mfowethu ngeke phela So akasakufuni ke bhuti my sister kodwa uthe nizobuyela nobabili ngemoto ngeke akulahle la estradini but ukufuna akasakufuni. kodwa kubhlungu ngoba manje phela usengilahle naphambi kwabantu manje Ya akasakufuni mtshele sister. Angisakufuni. And mtshele Kuba ngale ndodo nempilo nami oyibekisile. ngizoqhubeka nempilo yami senginayo umuntu engizomthandana naye njalo. eyi kwanzima ke mfowethu kodwa ke ngisazoke ngimgada umama ngeke kuze Hayi ungabisamgada kuloko. Kanjani? Ugadwe omunye umuntu. kanjani mfowethu Sister kanti Uzolimala, uzolimala. thuzo asazi thuphuthu ngathi lizothunywa. hayi asazi ke hayi sobona ke mfowethu yabona ke la Bonakala Kanti lephethe indaba ukholoze engasakufuni. ngisamthanda mfowethu lutho usulate. hayi kodwa ngifuna ukubona lo zosondela eduze la Ugadeke kungalimali wena kuqala. hayi asazi Okay hayi asazi kodwa sengihlukene. kodwa hayi kodwa mina angakaneliseki mina Ufuna ukunekiseka ngani? ukuthi ungalile Hayibo. hayibo mama Bengeke ngikubize phambi kwamakhamera ngizodlala. Akasakufuni. Angisakufuni. Hawu. Mfethu. hayi kulungile Yeah. sobona kodwa Okay, mfaka ebhasini mfethu ubhuti sombuyisele ekhaya mfethu. Yeah, hayi akasakufuni. kulungile mfowethu nawe uma kancane la Kala sakufuni. Mana, And unenhlanhla yokuthi mfowethu nawe ngeke uyilungise lezi inkinga zami mama elilodwa nje Ayisekho indaba kamama la. amawele. akukanye nje awumntana womuntu awusithandwa sami Ayisasebenzi kanjani? mfowethu ngiyacela Ayisasebenzi. awu kahle mama Ayisasebenzi. ayisasebenzi kodwa sisazobona Hayi ngene ebhasini ayisasebenzi. hayi kulungile ama Hayi isasebenzi mfethu. hayi kodwa khona uNkulunkulu namadlozi lawa esihlanganisiwe Ayisasebenzi. Sister. Ayisasebenzi. Hayi ayisasebenzi. Umntwana lo. Hayi akahambe kwabanye abantwana. Ngithi sengibonile ingqondo zakhe. Bengezile ngothando lo muntu lo uyambona ukuthi beze ngemali. Yeah.
No. Kusho beyakhulu-ke la. Wenze kahle Akusho. sister. Nomqome lo bhuti lo uzomqoma vele umqome sister. Vele usuvele Namhlanje nje. Yeah, mfonele umtshela ukuthi space sikhona umqome. Welcome. Faka my sister ebhasini khona lapho uthuma khona. Kumele simshiye kamfana. Hayi ngeke. Ngeke u-free manje lo muntu. Se free. Free. Hayi ayisasebenzi. King Ginger Cream de la Cream, angisakufuni, it's going crazy. It's going bananas. Take me home, Simpiwe. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bambolunye uhlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Efonini my sister manje. Seyifene efonini kubande sicebe bese. Hey. Imizwa. Isishintshile like towards What made you go to Ngenkathi sishele bongabona. Why the people that? Why the people? Why the people that? Why ayiniyasho ukuthi iBhayibheli lishisa mkhulu. Hayi no. Ayiniyasho kuyasho ukuthi iBhayibheli lishisa. Inkinga usekhathele yesenge.